Usephinde waqopha umlando Khuzani mfokaMpungose ke ephinda ke eqhushuka ke ebonakala ke endaweni ke yaseMelika ke la kuphesha kwezilwandle ke la kade ebizelwe khona ke ngokuyonandisa ke njengoba sazi kamhlophe ke ukuthi ke uyodlala ke kuleya ndawo ke lapha ke uKhuzani ke kade khona ke nasemcimbini ke kaThibela ke uyigida ngoma lakhe ke nakhona lapho ke waqopha omunye umlando ke wabonakala ke eqhushuka futhi ke kuwona ke lo mcimbi ube ke sethatha indiza ke esheshayo ke ibuyele emuva ke la khona ke besaqashwe khona ke lapha ke lento ke abantu abaningi ke bakhuluma ngayo ke enkundleni zokuxhumana ke laphana ke njengoba ke sekuphinde ke kwavela ke laphana ke ukuthi ke usebuyele ke emuva lento ishawela ke ihlombe ukuthi kuzane ke ashiye konke abuyeze ngapha ke phinde ke asuke futhi abuyele emuva ayoqhubeka ke nomsebenzi wakhe ngoba siyakhumbula bafowethu njengoba ke elapha emazweni angaphandle ke uhambe ngokomsebenzi ke nanokuthi ke ayomela ke isintu sakwethu ke njengoba sazi ke ukuthi singamabhinca ke siphinde ke sibe ngabantu abamnyama ke laphana ke ukhuzane ke uyobamba ke iqhaza ke elifana nalelo ke lento ke ikhombisa bafowethu ke ubunye ke obukhona ke phakathi kwakhe ke kanjalo ke nomfowabo ke uThibela nanokuthi ke ahloniphe ke umcimbi ke kamfowabo njengoba ke esephinde ke wabuyela ke emuva. Bafowethu zinjalo nje sikuphathele zona njengoba ngakuthembisa ke ukuthi ngizokuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ke ukuthi uKhuzane ke cha usephinde wabuyela ke kwelaseMelika phesheya kwezilwandle ayoqhubeka nomsebenzi wakhe ade eqashele wona ke njengoba ke ethathe indiza ephuthumayo ke ngokubuyela emuva ke laphana ke emsebenzini bekade ke ebizwe kuwona. Lento ishawele ihlombe namanje abantu abaningi basamangele ukuthi ke uyenze kanjani lento. Sike sabona nasekhasini lakhe ke eposta izikhathi ke zako New York ehlukahlukene ke laphana ke khomba okusobala ke ukuthi akasekho ke la kuleli. Abantu abaningi bayitshela ukuthi ke uyadlala kanti uKhuzani usehambe ngempela. Bafowethu zinjalo engikuphathele zona.